siyabingelela, siyathokoza ukuxoxa ithuba ndodakazi nalezi no si function lena umuntu ayihlelile kodwa ezokhuluma ngezinto ezithile zikahulumeni. Sila ukuzohlangana nama NPOs, ama non-profiting organizations. Siphinde sihlangane nabantu abasha. Nginama programs engwaranayo aqale ngoJuly, kakhulukazi kulento ye-youth development, skills development. Sahlonza iy'ngane eziwu-20 ukuthi zenze ama-computer classes nama-security classes. So ke they have finished manje lezi y'ngane. Sasile budget, we budgeted 100,000. So we budget saqala ibudget singenalutho kodwa sesiphushile, sizama ukuhlanganisa ukubeka isent per kwesent. So ke kwakusho ukuthi every time nami ngithole allowance I must pay la mali lezi izikole ezifundisa lezi izingane. So ke sihlukanise sikwazi ukuthi senze. Sebeqedile ke laba bantu abasha, I'm proud of them. Ngibona ukuthi njengoba kuqala unyaka bazokwazi manje nabo ukuphuma behle benyuke bezame ukuthi bebe ku job market, searching for jobs, because njengomuntu othisha ngiunderstanda kalula ukuthi izinga lemfundo osukunalo yile lidetermine ukuthi umsebenzi ungawufuna ube nama chances angakanani. So ke ngoba sibafaka nje ama skills sizama ukuthi bebe nezinto abangafuna ngazo umsebenzi. So ke ngijabule kakhulu ngoba sebeqedile. So ke benginabo namuhla ukuzobabona and say to them ngiyabonga ukuthi baba ngenkathi ngiveza lo mqondo bawuthatha and babaqedile. Kusho nje baqala unyaka naledi, we will go out and look for other groups sikwazi ukubafaka futhi bekwazi ukuqhubeka. Lento leni iyangithobisa kakhulu. Bese kuthi ke omama laba bama NPOs lama organizations abalekile angakahulumeni, umuntu ekhona asuke engokuorganize imphakathi, ikakhulukazi abantu abadala behlale ndawonye becabange ndawonye, bekwazi ukuqhubeka nempilo. Into eyenzakalayo bese kulama organizations zikhona izinto abasuke bengazenza eziphusha isizwe ukuthi siye phambili, because ungabumangala nje ukuthi lama NPOs organize ngendlela ukuthi baze befunde nanokwenza imisebenzi yezandla, okwenza ukuthi esikhathini sabo bebe nento ababhizi ngayo besenza lemisebenzi yezandla abayenzayo, artwork abayenzayo. Igcina lento ibenza bekwazi nokuthi bacosheke nemadlana encane engaba khona mase bedayisile amacansi, abanye benza icephu kanjalo, benze ubuhlalu bethungathunge okuncane. Abanye badala bayi-organize ngento ethi babese beba nama programs. Ikhona iprogram ekhona la ethi dlala umuntu omdala. So ke bagcina imizimba yabo i-healthy. So kuningi okukulento ngoba angithi nje mawusukhulile noma nje nawumusha ndodakazi, indaba yokuba healthy is very important. So ke bona bayangijabulisa ngoba bakulama programs la khona bethi noma bedla imithi ikakhulukazi ezifeni ezikhona abaphila nazo bayilekelele ngokuthi badlala. So ke ngase ngiza ke ngifika lana ngabaphathela ke nama goodies, into ezimnandi ke ba right was saying unyaka ubumude kodwa we have come sasafika la. Hlonisha, mhlawumbe sesiphetha imaphi amazwi ongawadlulisa kubo bonke abantu abasha ababukayo njengamanje, ngoba ngizwile utouch on a few things about young people. No, abantu abasha naledi umuntu angathi abawathatha amathuba esizowaveza next year. Nanokuthi ke kodwa ukuthi uzohamba kangakanani uye phambili kuzoya ngawe. Silindele ukuthi abantu abasha ababambe ipattern kubantu abadala, because masishaya ikhwelo lizozuwa umuntu
obonayo ukuthi sishaye ikhwelo ungahle ube umuntu we need ingane yabantu abasha abazoyithatha serious zonke izinto esizishoyo so that sizokwakha izwe lakithi liye phambili. Azoba khona ama programs siyaqhubeka siyawarola si uhulumeni osebenzayo asizukuma futhi zonke izinto esizenzayo asizenzi ngoba kune by election noma kunani siqhubeka nezinto ezingama mandates ezingama competencies eziyimisebenzi yethu as elected representatives. Ngiyabonga kakhulu intombazane yami umama uMsimango uElina Esibongile Msimango ongusihlalo walenhlangano esiyakha organization. Lana namhlanje lapha ngokuzositholisa uKhisimuzi sibonga ukuthi uKhisimuzi sifika siphelele siyaphila manje inhlangano ijabula kakhulu ngoba nisilethele uKhisimuzi namhlanje ukuthi sikwazi ukuyigoqozela nabantwana bethu ekhaya. Namhlanje nje usuku olukhulu lokuthi sibonga unyaka ukuthi uphelile asivelelwanga inkinga nabakhona bavelelwe izinkinga kodwa sikhona nabo. Sizobonga kakhulu namhlanje ngokufika kwenu nizosiqedela indlala emphakathini. Sisi ngijabule kakhulu ukufika kule ndawo lapha ubaba uMbazi asihlanganise khona. Ngingcenye abafundi bakhe abapha isipho esikhulumeni ilanga lokuthi abenzise security nama-computer wasihlukanisa ukuhlukana kwethu. Mina-ke ngakhetha i-security sisi ekuyona vele ibisephusheni lami bekuyiphupho lami kade ngifisa kuyenza kodwa bengingazi ukuthi ngizoyenza kanjani njengomuntu omusha. Ngajabula kakhulu sisi ngoba lokho asenzele kona njengabantu abasha esikhathini esiningi namhlanje thina abantu abasha sididekile kangakube kuphingele ekutheni singene ezidakamizweni uyabona singaboni ukuthi indlela yempilo noma ithasa sithola kanjani sinikela nje ezidakamizweni kakhulu sisi wami. So umgazi asenzele kona ungikhuthaze kakhulu ukuthi ma umuntu omusha ungasali makuthiwa kuhlangana abantu noma kunomcimbi ngoba ufike uzuze ngoba sazuza sisi ngawumhlangano wayekade sibizele wona lasafike sathola khona lesi sipho. Kube nje ngomuntu omusha ngiyanga kulo mhlangano ngaba ngikutholanga lokhu engikona namhlanje. Ngibonga kakhulu ubaba uMgazi angazi ukuthi ngingabonga ngithina senzele kona kwathi nje uNkulunkulu abengamgcina asigcinele yena abe khona ngoba ubukhona bakhe sesifana nezingane zakhe. Asibingelele naledi siyabingelela egameni kaJesu. Igama lami ngu-Senior Pastor S.H. Ndlovu. Ngihlala la ku Ward 9 ngilapha eMdonini. Ngibe ilunga le-GBV activist. Ngama nginemtheki yabonakala ukuthi ngibe ilunga le-GBV ngide ngibe ilunga le-interfaith kwi-structure sikamasipala. Namuhla ke size lapha ke ukuba sizoba nomcimbi noma nokwemukeliswa obekwenziwa babukhansela uB Ntshangasi ezonikeza ogogo isipho sika Khisimuzi njengoba wayethembisile noma njengoba umholi. So ke nathi njengabefundisi noma njengabantu ababhizi kwi-GBV sibone kukuhle ukuthi size sizomemezela ukuthi noma sekuKhisimuzi akungahlukunyezwana futhi akungayenziwa iphutha lokuba kungareportwa yonke into ayireportwe kuze kukwazi ukuthi wonke umphakathi wakithi uhlale ngokuthula. Thina ke befundisi imvamisa sikhulekela ukuthula nokuphepha ezweni. So ke ingakho singahambisani nezinto ezimbi. So ke siyabonga naledi ukuba ube nathi namhlanje ukucosha nje lokhu esikhuluma ngakho ukuze nasophongolo kubonakala ukuthi bakhona abantu likhona isizwe esifuna izinto eziphilayo nezinto ezinhle. Sibongo Thangithini Donda lapha ngisengoba ngisalukazi babanana. Yebo sijabule kakhulu sihlomule ilice no fish. Sijabule kakhulu.